Kusabonwa ngokusa ephoyiseni elingeniswe esibhedlela ngemva kokudubula intombi yalo qede lazidubula nalo. Mbukelele Thukuhle Ndlela TV sikwamukele futhi. Kade sikuphathele zona zithi kusabonwa ngokusa ephoyiseni lesilisa elingeniswe esibhedlela ngemva kokuba lidubule loyo intombi yalo obephinda bengukholegi walo obesebenza naye esiteshini saseNtuzuma. Kuthiwa konke lesigameko senzeke endaweni yaseNanda eMachobeni ngesikhathi loyo ngomsolwa kube khona ukuhilizisana eduze kwemoto lapho abaqashe khona nesithandwa sakhe, nokwenzeka ukuthi ngaphambi kokuba efake enyameni kuloyo beyiphoyisa bethandana naye uMsayitsheni Khumalo obalele eminyakeni engu-40 ube nokudubula phezulu eshaya ilunga lomphakathi ladubuleka engalweni nalo laphuthunyiswa esibhedlela. Qede wayesedubula loyo beyintombi yakhe aphinda bengukholegi wakhe. Waphelela endaweni yesigameko wayesesidubula naye. Ubese ephuthunyiswa esibhedlela ngemva kokulimala kakhulu. Bonke abantu abaningi bathi imbangela yesigameko ayikakazeki. Mbukelele Thukuhle Ndlela TV izona lezi besikuphathele zona. Ungakhohlwa ukusubscribe ku YouTube channel yethu.